Injabulo ibibhalwe ebusweni kwiGcokama Elisha ngesikhathi libona uMakhadzi. UMakhadzi omunye wabaculi abakhulu lapha eNingizimu Afrika futhi abathrendayo abangondabamlonyeni nabenza kahle umusic wabo nodayisa kahle futhi. UMakhadzi uzwayisholo yena ukuthi uwumlandeli weGcokama Elisha. Kanti naye futhi uMakhadzi ubumbona ukuthi injabulo igcwele ubuso. Uzokhumbula uMthandeni kule event ebikhona lapha eMpumalanga bowuyena yedwa iciko likaMaskandi. Angithi bheka la emculweni kamaskandi into ehamba phambili ukuqopha umlando. Nakuye uMthandeni eminye yemilando le ayiqophile. Thank you, man. I love him more. He doesn't know. I'm his fan. Like, oh my God. Thank you. Nice to meet you, my brother. Ngiyabonga. Yeah. Thank you. Thank you, all of us. Thank you, man. I love him more. He doesn't know. I'm his fan. Like, oh my God. Thank you. Nice to meet you, my brother. Ngiyabonga. Yeah. Thank you. Thank you, all of us. Thank you, man. I love him more. He doesn't know. I'm his fan. Like, oh my God. Thank you. Nice to meet you, my brother. Ngiyabonga. Yeah. Thank you. Thank you, all of us.